guys, ngiyanamukela ku-recap ye-My Brother's Keeper yangomhla ka-19 March 2025. Ifu lemnyama lihlile emndenini wakaMshengo. UMamChunu utholwe uMshengo esengasekho emhlabeni elele embhedeni. Ubesazama ukukhuluma naye esathi umtshela iy'ndaba ezimnandi ukuthi nje unqubeke uvumile ukuthi ngeke zamfakela icala. La khona esalokhu ekhuluma naye embebeza ukuthi hayi bo, MamChunu, Chunu lutho uMamChunu ukuvuka. Mase uyamnyakazisa uMamChunu, hayi bo, lutho ukuvuka uMamChunu. Wamemeza uNdumisa, wafika uNdumisa esekhala ethi uzomvusa. Lutho ukuvuka uMamChunu. Kwaze kwabiza uSizulu ukuqala, lutho ukuvuka uMamChunu. Umemeza uMshengo, mthatheni kungcono, mthatheni mgibeni la, habanani mnyise esibhedlela, uzovuka lapho. Uthe esakhuluma kanjalo nje kwathi nje unesi, time of that. Lapho-ke nje uMshengo uvele nje wasisanganeleka ikhanda, emtshela ukuthi siyaxolisa baba, uMamChunu akasekho emhlabeni. Elakhona evele wakhala nje, wasikhihla isililo. Bengiqala ukubona uMshengo ekhala kangaka, uzwe ubuhlungu ngokushona kukaMamChunu. Ngala emndenini kaKhathana ulindele umyeni wakhe ukuthi abuye bazo-taste ukudla, balungise iy'ngubo bezoba nomshado. Angene-ke uSibu uma wakhe esalinde ubaba wakhe. Ambuthi, kanti wena ukephi ubaba wakho? Athi uSibu, ungakhathazeki, ngizommela mina. Aqale-ke uSibu ebesiza la ngasiza khona. Kukhona noFakazile la khona. Ukhathazile azama ukuthi akhulume noFakazile ukuthi hawu, ngeke ukwazi ukuthi ukhulume noNqubeko umcele ukuthi azwele uMamChunu angamyisi ejele. Athi uFakazile, hayi ngizozama kona, kodwa izinto zibi zithense loya muzi loyaya, kodwa ngizozama ukuthi ngiqhubeke noMamChunu. Kubonakala ukuthi amakhosikazi akaMshengo ayamzwela uMamChunu ngalokhu. Bonke futhi bese bekhombisa ukuhlangana ukuthi bazozama ukuthi bamsize, kanti abazi ukuthi nje uMamChunu akasekho emhlabeni, sekulate. Bathatha isikhathi esiningi bemjaja bengafuni ukumlalela, and uhambe kuyo bona bonke ezama ukuthi abancenge ukuthi nje bamsize. Kuyimanje uFakazile bebona ukuthi uMamChunu usedluleke okuningi, akakubonanga lokho ngesikhathi efika kuyena ekhala ezomcela ukuthi amkhulumele noNqubeko. Ngapha uTsidi ugaxele ezindabeni zakaMshengo, ukhuluma nje noDinhle ukuthi hayi bo, kwenzakalani phakathi kwakho noThoba? Athi nje uDinhle, hayi bo, mina noThoba sabangani. Athi musukuqamba amanga, khuluma nami. Amtshele nje ukuthi hayi bo, unengane noSibuna, usufuna ukujola noThoba, awukwazi ukwenza njalo. Awukuthathe lesikhathi sakho nje, ufokhase kwi-degree yakho girl. Fokhasa nje esikoleni ukuthi uqede le degree, ngoba nje abafana abaphili. Uzothi uma usuqeda i-degree bazobe besakhona abafana. Kona unephuzu-ke lapho-ke khona-ke, kodwa nje ngathi usezama ukuzenza nje umama omkhulu lapho usayi-girlfriend esanda kufika. Kodwa-ke siyalelela asijajane, usho njalo naye ngesikhathi etshela uDinhle ethi uyazama ukumfihlela ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe noThoba. Wathi nje siyalalela asijajane, wam-advise ngalama-advice kade ngiwasho manje-ke. Umndeni wakaMshengo usuhlangene. kaMshengo ukhihla isililo ngokushona kukaMamChunu. Akekho nje uphatheke kahle, noma kodwa bakhona nje bayakhala. uGedla uyakhala naye, and futhi uGedla uyaziblame, uthi nje yimi obulele uMamChunu bewuma wami, bengeke nje ngize ngimbophise. Kodwa nakho manje akasekho emhlabeni, useyayisola ngokuthi uMamChunu useshonile. Nangapha uThoba uyakhala ukuthi nje ubekade esanda odela ugogo wakhe i-food grinder ethi uzomsurprise ngayo, and bayidiliva ngalo lolu suku le wasanda kuthola ukuthi ugogo akakasekho nje. Wavele wasikhihla uThoba,
siyabona usibuya amduduzayo ukuthi nje he was strong indoda. Nangapha uNdomiso naye uyagoka kwisayidi lakhe, uyazibuza ukuthi hayi umamchunu ube-strong, uma ube-right nje ekuseni ubengenalutho, kuyaba nje useyalala useyavuswa akasavuki. Awucabangi ukuthi nje ubuze uDongo ukuthi awucabangi nje ukuthi lo muthi uphuze yena kade siwuphuzisa uNqubeko. uDongo hayi ubengekaze ayenze into enjalo. Uthi nje awucabange bhuti omdala, ube-strong phela ube-strong umamchunu, akwazi nje kuvela ashiye kanjalo. Nami nje ngiyasola ukuthi umamchunu uzibulalile. Ngapha umshengo nje uyakhala, ngiyaqala ukubona umshengo ekhala kanje, uyakhala and loya muntu akakhali. And ngaphezu kwalokho ublame uNqubeko ngokushona kukamamchunu. Iphela lapho i-recap ye-episode yanamhlanje. Stay tuned for more, guys. Please do comment, like, ring that bell, and don't forget to subscribe. Thank you. See you on the next one. Bye.